Sanibonani nginibingelele. Bafethu nginombuzo la. Mina mhlampe kuyangikhathaza lokhu. Mhlampe nina ni right and abantu banemali abayispendayo. But umbuzo wami engiwubukayo mina ngikhule ngibuka kubhlungu ukubuka abantu bephuza utshwala mase kufanele kwenziwe izinto ezibalekile abantu bathi abanayo imali. Kodwa makuphuza utshwala imali yotshwala iyaphuma kuya-compromise-wa kwenziwa yonke into. But kodwa makwenziwa izinto ezibalekile imali ayikho. Mina kumbuzo wami bafethu ula uthi inisiza ngani lento yenu yokuphuza utshwala? Ake nichazele mina. Ayini ama-benefit okuphuza utshwala? Ngoba kuyafana noma ningathi mhlampe nizame ukuziba inkinga, uziba kanjani inkinga ngotshwala? Shuthi kuzophela imali ngoba wena ufuna ukulungisa inkinga. Shuthi kufanele kuphele imali ngoba nifuna ukulungisa inkinga nini. But ke kodwa kulungile-ke imali yenu kodwa manje niyabona ukuthi lento yotshwala ukuthi iyabambezela. Ziningi izinto ezingalungi ngenxa yokuthi abantu balibele utshwala, abantu baphuza utshwala, abantu bahlela utshwaleni, umuntu imali eningi ispende utshwaleni makufanele kulungisa izinto akasakwazi ukulungisa izinto. Enye into enomthelela-ke lento yotshwala lento yokuthi aninaki. Niphinde amaphethini amadala, niphinde izinto esezilimaza abantu abaningi. But-ke kulungile ngoba iy'mali zenu dleni ubusha benu zidileyeni. But lento idileya impumelelo yakho idileya nabo laba asebephumelele bayanibhayizisa mabe lentozo because abanye nize nichome ngamabhodlela abizayo. Into ebuhlungu-ke lento yenu nithi nibadala nithenga utshwala nihlale emgaqweni nithi iy'ngane zifunde siphi isifundo. Niyabona sisasa sokhala ngabelungu sithi sicindezelwa abelungu. Manje sekuyithini esicindezela uhlobo lwethu. Izinto esizenzayo zicindezela the next generation. But kusasa thina sophinde sikhale ngale generation ukuthi hey this generation this and that. But ithini esenza izinto nihlale emgaqweni nithenga utshwala. Abanye babo nganoma niya-afford. Mina khona even kunezinto engayi-afford empilweni engiyithandayo. Nina niya-afforda yini utshwala noma niyaforsa? Nenzela abantu, nenzela ukubukwa. Yekeni bafethu lento yokwenzela ukubukwa ngeke nibeke ndawo. Nami ukuphapha nje indlela engibona ngayo-ke. Mina-ke ngilo muntu leyo ihloko noma ngathini i-topic yami noma i-drive yami indlela engibona ngayo. Umbono wami ukuthi bafethu utshwala buyasilimaza. And enye into engizoyikhuza ukuthi manenza-ke laba abagcina isintu noma abagcina izinto zesonto abenza amalathi nenzani. Ningaphinde abufake utshwala besingisi bobuthengwe esitolo emsamo. Faka umamsamo kuphela. Utshwala